Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Siyamdumisa kakhulu. Akekho njengaye. Akasoze futhi abe khona. Akekho oyofana naye. Yena yedwa nje uzihambela yedwa. Ubuyena yedwa nguNkulunkulu. noNkulunkulu indodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. noNkulunkulu umoya ongcwele ongumoya wakhe. Hayi bafowethu siyambonga kakhulu, sibonga usuku lokuthi siphinde sihlangane emoyeni ngalendlela. Ngiyakhuleka lapha emakhaya, ngiyakhuleka emakhaya, sengingenile, sengingaphakathi. Ngiyazi kwamanye angithandwa, kwamanye hayi ngiyathandwa, kodwa inkinga yile ukuthi abantu abadlule kimi bangazondi mina, bazonda osidalile, ngoba uyena bazobhekana naye ngosuku lokugcina. Hayi ngosuku lokugcina awuzobhekana noNsibando, uzobhekana nalogibela uNsibando odala izulu nomhlaba. Amanye amakhaya ahlukene phakathi, banye bayangithanda abanye abangifuni. Hayi bafowethu, asithandeni uNkulunkulu sikhohlwe uNsibando. Ngeke asenzele lutho uNsibando. uNsibando akanalo izulu, uNsibando akanaso isihogo. uNsibando ubiziwe nje ukuthi wenze umsebenzi awubizelwe, nokuthi kuwenza ngesikhulu isibindi akesabi. Hayi ngisho bangabeka isibhamu la esiphongweni, hayi akesabi ubaba uNsibando. Ngani bazobe bangisheshisa bangisekhaya ezulwini? Ubani vele ungakafi, ngoba naye loyo uzobe sibekile uzobe ezofa. Uzobe ezofa. Hayi siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Simbonga nje ngevangeli asinikeze lona eliphilayo. Ngevangeli eliphilayo, elihlaselekayo kakhulu lona ngendlela emangalisayo. Hayi liyahlaseleka impela futhi ngendlela eziningi. Angifuni ukungena kulokho. Angisakhuluma indaba yaSunday. Siphumile kuyona, ngikhuluma ngezintsha. Hayi yazi impela bakithi. Sengiya-understand uJesu wakhuluma amagama ajulile, kodwa awezwakali ukuthi ajulile. Ngizowasho khona manje. Uthi uJesu kowesifazane waseSamariya, ngiphuzisa amanzi. Uthi owesifazane ubuka inyama, wena ungumJuda ucela kimi ngumSamariya amanzi? Hayi kahle wena. Uthi uJesu, ukuba ubuwazi ukuthi ubani ocela kuwe amanzi. Ukuba ubuwazi. Siyazi sika sihlupha ukungazi, izwi lenkosi liyasho lapha koze ukuthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Bayabhubha. Ukuba ubuwazi ukuthi ikhaya lezwi yini. Ukuba ubuwazi ukuthi ikhaya lezwi inqola yakhe ezokungenisa ezulwini, ubungeke uphume. Ubungeke uphume, ngiyakutshela. Kodwa kulungile phuma, uyobona ngosuku lokugcina. Sesimphambi kaNkulunkulu ungasekho reverse. Ubungeke uphume, ukuba ubuwazi. Yikho ngithi ajulile amazwi akhona uJesu. Ukuba ubuwazi. Manje inkinga wawazi ukuthi ubani locela kuwe amanzi. Ukuba ubuwazi. Yazi sihlusho ukungazi. Ukuba ubuwazi ukuthi elikabani leli bandla. Ukuba ubuwazi. Hayi angidlule lapho. Abanye sebeyasho bathe uvela hleka ubaba uNsibando. Angazi ngizothi ukuthelelana, ngoba phela manje esengikwazi ukuthi ingena kamnandi intshumayelo mangilongihleka kanje. Uyizwa kahle ingene emthanjeni egazi lakho. Ukuba ubuwazi. Inkinga ileyo ukuthi awazi. Yingakho ke kufanele uguqe ubuze uNkulunkulu. uNkulunkulu elikabani leli bandla uzokutshela. uNkulunkulu kanti ubani lo Nsibando okhuluma nathi uzokutshela. Mina ayikho into engizoyikhuluma, mina uzotshelwa uyena. Kodwa ufunda ukubuza, ungaveli thathela izinto phezulu, ngoba ukho reverse, waphuma umphefumulo, you are gone. Phandle uma unenhlanhla njengobaba uMkhize engisanda ukunifakela yena. Nimzwile kodwa ubaba uMkhize? Uma unenhlanhla wayixoxa nami. Wayixoxa nami nje kahle. Saxoxa nje kahle naye ngo-2012. Kanti usesalele iminyaka emihlanu. 2017 wagoduka wathi uNkulunkulu hambe uvala ipage
likaMkhize angi-understandanga ukuthi kwenzakalani. Nga-understanda sengikhona. Hamba uvala ipage likaMkhize. Wena usalelwe iminyaka emingaki? Ngangikhuluma naye esalelwe u5 years. Mina ngisalelwe engaphezulu ka5 years ngoba ngisekhona namanje. Kodwa njengamanje angazi ngisalelwe emingaki. Mhlawumbe ngaphansi ngisho konyaka owodwa angazi. Wena usalelwe emingaki? Wenzani ngalokho? Akulungile. Ake siguqe isithandazo senkonzweni yethu. Siyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ngevangeli asinikeze lona eliphilayo. Hayi siyambonga. Mina ngiyambonga. Angathi sengimdala ngingaka. Angibizele enganekwaneni. Leshunyayelwayo abantu abashumayela inganekwane. Abantu abakhuluma izinto ongazizwa nje ukuthi izithini. Asikhulumeni izwi bafowethu. Funda izwi, khuluma izwi, yenza izwi. Okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe. Yogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ilona-ke ivangeli engalinikezwayo 15 years ago, nyaka ka-16 lo. 15 years ago. Ngimsho impela evangeli. Uyabona nje naho, nyaka u-15. Ngiseyi-teenager bekuthiwa kwakuzalwa mina ngiseyi-teenager nje. Angabe yona ngisho insizwa. At 15 i-teenager lelo. So leli bandla liseyi-teenager-ke bafowethu. Kodwa ayi ngeke. Izinto ezikhulunywa khona. Izinto ezenziwe uNkulunkulu khona. Ake ngiguqe ngikhuleke ngihlukane nebandla kulona elami linomnikazi walo. Linomnikazi walo. Hayi mina nginalo. Mhlambe wena ukhonza la kunebandla lakho khona noma la kunebandla likaMfundisi khona. Cha, yabo nje mola entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ukhonza kwelika Jesu uqobo lwakhe lelalifele esiphambanweni. Akusilona lo muntu elasezulwini. Mawufuna inqola ezokuthatha ikufake ezulwini. Indlela sezulwini lishilo iBhayibheli athi ngumngcingo incane bambalwa abayifumanayo. Manje ufuna wena livuleke nje igate kwenza umathanda nje bandleni. Phela lesihogweni lelo elingayisihogweni yilabo abambalwa abayifumanayo leyo ndlela ngoba ingumncingo nesango lakhona lincane nendlela yakhona incane akungeni noma yini. Hayi mntakaNsibande usewadlula ukukhuluma. Ake sithandazeni bafowethu siguqe. Baba ngcwele baba olungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga ukusithanda kwakho. Sibonga Nkosi nabantu abacelile kuleli sonto. Lisenensuku ezimbili liqalile bathi bacela uba ngabasentabeni. Okukhombisayo Nkosi ukuthi okwenzekile ngesonto kwakuyintando yakho akubalimazanga abantu kunalokho bafuna iqiniso. Abantu bafuna ukungena la kukhulunywa khona iqiniso. Siyabonga Nkosi siyabemukela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa bephuma ekhaya lezwi kungekonto baphumile ngoba basekhona kodwa sebefuna ukweluswa entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyabonga Nkosi lingelakho leli bandla walithenga ngegazi lakho. Thina okwethu kwenza intando yakho. Mayenziwe intando yakho kuleli bandla njengoba yenziwe ezulwini. Siyabonga Nkosi ngaphandle kwakho ngeke sinyakaze washo njalo uMose. Ngesikhathi usubanikeza ingelosi uthi ngeke uhambe nabo ngoba uzobaqeda. Wathi uMose Nkosi mawungekho ngeke sihambe nami ngisho njalo. Mungekho kuleli bandla ngeke senze lutho. Ngiyacela ke moya ngcwele usihole nakuyo lenkonzo ukukhuluma uzambule. Ubambule abantu abanengekayo kuwena. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu siyambonga. Hey kuyashisa. Endabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Kuyashisa ekhaya lezwi. Hayi mawungafuni ukutshelwa ngesono. Pack and go. Thatha impahla zakho uhambe ngoba usendaweni wrong. Isono sona ngisho ngathi ngizosikhonkothha njengenja ngize ngithwala inhlabathi ngesifuba ngomzimba wami umphefumulo ungene ekhaya ezulwini. Isono ke leso ngisikhonkotha. Heye sibheka ke kuMahubo chapter 15 verse 1 kuya ku verse 5 isikhuluma ngesimo songokaNkulunkulu. Jehova, ngubani oyohlala etendeni lakho na?
ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Verse number 3, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamona umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Verse 4, obukonengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu, ofunga ngokuza kumlimaza, nokho angalaphuli izwi lakhe. Verse number 5, ongatsheleki muntu imali yakhe ukuba izale, nongamukela umvuzo ngongenacala, owenza lokhu akayukuzanyazanyiswa naphakade. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Akekho njengaye, akekho ufana naye. UNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Hawu bafowethu, asimkhonzeni uJesu, asimthandeni, wasithanda kuqala. uJesu wazinikela ngenxa yethu esiphambanweni, wazinikela wafa ngenxa yethu. Sikhuluma ke ngabantu abanengekayo, okuthiwa ubukonengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ubazisa abamesabayo uNkulunkulu. Sikuzwile kokuningi, sizongena kuLeviticus chapter 18 verse 22. Leviticus 18 verse 22. Ke sizwe ukuthi kuthiwani lapha, abanjani uNkulunkulu abenyanyayo. Leviticus 18 verse 22 lithi, ungalali nowesilisa njenganowesifazane, kuyisinengiso. Amagay ayisinengiso. Kuthiwa yini lokho okunye? Ama-lesbian ayisinengiso. Umuntu olala nomuntu wafana naye uyisinengiso kuNkulunkulu. Hayi ungaphasa nje umthetho kuthiwa abashade benze yonke into abafisa ukuyenza, kodwa kuNkulunkulu kuyisinengiso. Yibo lawo kuthiwa sibabuke ngokungathi siyabenyanya, ngoba bangcolile, benza amanyala. Nawo lo moya umuvuka entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngiyobhekana nawo ngqo, ngize ngiboshwe uma kuwukuthi ngiyaboshwa ngoba sekusemthethweni manje, kodwa mina ngobhekana nawo ngqo. Sikhathele uSathane, sikhathele nje amandla obumnyama, asiwafuni-ke kuleli bandla. Lizoba ngcwele njengoba umnikazi wale ngcwele. Lizokonwa yithina masizobalekela ubungcwele. Ubungcwele bafowethu istandard la, istandard. Istandard asikho isona isincane esongena ezulwini. No, ziyafana izono, nesincane nesikhulu sikufaka esihogweni. Lithi-ke lelizwi, ungalali nowesilisa njenganowesifazane, kuyisinengiso. Meaning nowesifazane angalali nowesifazane njengangowesilisa, kuyisinengiso. Siyazi-ke banamathuluzi abawasebenzisayo, siyazi banemino abayisebenzisayo, siyazi banezinto zabo abayisebenzisayo. Uyisinengiso kuNkulunkulu, kuyeke lokho. Ukuthi inkonzo ejulile le, ngiyafisa ukuthi ke ngimchazele, angazi kanjani ngoba kudinga ngabikho ingane. Wazi ukuthi uma uzisize wena wachitha imbewu yakho, spiritually wenzeni? Ke sikuyeke nje okwenyama, ubulela ingane nokunye. Spiritually wenze damage engakanani kuwe spiritually. Amadimoni akuphuceni mawuzithokozisile wazofika kuvuthondwaba. Yini la seyithathile kuwe amadimoni? Ayisaphi? Ayoyisebenzisaphi? Ngeke uphinde uphumelele empilweni yakho, ngeke uphinde uye phambili empilweni yakho, ngenxa yobuwena owabuchitha wadlala ngabo, abuthatha amadimoni awusebenzisa. And uboshiwe kumoya, uboshelwe la kwabekwa khona wena uqobo ngesikhathi uzithokozisa. Ukuba abantu bebazi ukuthi kungukwenzani ukwenza lento, ngabe bayayeka.
khona abafundisi abahlonishwayo eAfrika yonke. Omunye wabo angizolisha igama wathi kuyimpilo ukwenza imasturbation. Impilo kanjani? Wavela wabona ukuthi lo muntu ugitshelwa uSathane. Ngalinga uyenze leyo nto, ngalinga uyiqale ngoba ubulala umshado wakho, ngalinga uyiqale ubulala impilo yakho kamoya. Kunezinto uSathane akwephuca zona spiritually, ngoba zonke izinto esizenza enyameni sizenza na ku spiritual. Uma uke wacabanga ufuna ukuzibulala, usuzibulele kwelika moya. Uthi uJesu uma uke wamkhanuka owesifazane usuphingile naye. So uma usukwenzile lokho kwenzile, usuqedile nge-spiritual life sakho. Kunezinto osuzithathile, osuzidedelile isithe esinguSathane esazithatha. Yikho lithi izwi lenkosi, ungalali nowesilisa njenganowesifazane kuyisinengiso. Ungalali nje wena ngowesifazane nomunye wesifazane njengokuba ngathi owesilisa kuyisinengiso. Bezositshela umoya uthi udala uNkulunkulu okahle udlala ngathi wena. Futhi uNkulunkulu uyagula la ekhanda. uNkulunkulu akaphilile. Ufika adala abantu ababulili obubili, abuyazi obadala abanye athi ababulili obodwa. Ubulili obuhlukane, njalo ubulili bufane kodwa besebenza into engathi ubulili obuhlukene. Kahleni yazi ngithuka uNkulunkulu. Lokushaya ngelinye ilanga uyisoul wazalelwana. Uyisoul ukuthi wazalelwana, kanti lento ikhulumile ukubanjwa amadimoni. Wathi wadalwa wena udala. Akho umuntu odalwe wanje. Akho umuntu odalwe wanje. Ngeno isitha nje uSathane. Okubuhlungu abanye bafakwa yilo moya abazali babo. Abazali abafaka abantu lo moya. Uma wena baba emshadweni wakho ungaziphethe kahle, lithi iBhayibheli umunye nonkosikazi wakho. Uma ungaziphethe kahle uhambe uyolala nomunye umuntu wesifazane, uhamba nonkosikazi wakho kuwe ngoba nemunye. Lo muntu wesifazane uselale nomngakho uzofaka umoya wobulisbian la ekhaya. Nawe nawesifazane ongaziphethe kahle emshadweni wakho, ulala nenye indoda, nimunye nendoda yakho, kufanele ukuthi uhambe nendoda yakho nawe ulala nenye indoda. Le ndoda yakho ke manje isilele nenye indoda ngesikhathi wena ungowesifazane, uzofaka umoya, uyakhala la uthi ubaba uzwa kuthiwa uthandana nabafana, kanti wena loqomile emshadweni. Bese kwehlele einganeni zenu. Nilindele ukuthi ingane yashada ingane ayishada lokuvasha lomanye amantombazane, iyintombazane. Umngani wami, kanti kuyalalwa lapha ekamelweni kwenziwa amanyala. Kwenziwa isinengiso kuNkulunkulu. Lo mfana uyafika nje babili abafana, hayi aninakile nanomngani wakhe, umngani wakhe. Kanti omunye intombi. Umoya othelwa abazali la. Iyekeni lento, phendukani nivume izono zenu. Wakho umuzi wakho beqotho, kungangeni uSathane namanyala. Ngiyanikhuza abazalwane, ngiyanikhuza abangcwele. Lo moya uzungene ngisho kubafundisi, uthola ukuthi abefundisi balala nabafana la ebandleni. Litheleleke ibandla kube lama-gay and lesbian ibandla. Kodwa uNkulunkulu akasizeni bafowethu, sidinga ukukhuleka. Asikakakhuleki. Mhlambe lo 21 days esuthathile mncane angazi. Sidinga umkhuleko omude, even 40 days as ikhalezwe. Ke sibambe nje umkhuleko ka40 days, sizikhulekela thina nemndeni yethu, sikhulekele nezwe. Sikhulekele ibandla likaNkulunkulu. Ligcwele abantu abayisinengiso, ligcwele abantu abangcolile. Uzusaba ube namahloni kuzimatanisa nebandla elenza lamanyala nalemkhuba le. Ukuthi kuphasisiwa kusebenzi lokho. EnganoSathane ophethe izwe. Yini angeke angayiphasisa uSathane engcolile? Wena zibambe zikhuze. Wena iba indoda. Ube umama oqinile, ube intombi into, ube insizwa nsi, ungaphephuka ube isemuka nandwendo. Ake simkhonzeni bafuthu uNkulunkulu ngokuthembeka nangobungcwele. Ngoba esihogweni uyosha. Eyosha esihogweni. Usifise lesi sikhathi. Khumbula ubaba uNsibande ekhuluma kanje.
ufise ngathi angaphinda bese evula altar call kanti it will be too late then ngoba sekulate ngendlela emangalisayo. Phenduka kusathiwa namuhla, mfuna uNkulunkulu esenokuthola, mbize seseduze, omuba kashiya indlela yakhe embi, musukuba isinengiso phambi kaNkulunkulu. Ngikhunjuzwa omunye few minutes ago imessage ngicela uyibhale izolo, uthi ngicela nengikhiphe mina ngihambisane nani, angazi ngangena kanjani. Usebonani yini edakazi wangena kanjani? Kuyashisa, kuyashisa entabeni endlu kaJehova, yabona lelo kuyashisa ekhaya lethu. Kunesisho sesilungu sathi if you feel the heat get out of the kitchen. Awukwazi ukuba sekitchen kuphekiwe kushiso bese lokhu usibalisela ngokuthi kuyashisa. Phuma ekitchen usiyeke thina sipheke esizomelana nokushisa. Get out of the kitchen if you feel the heat. Ikhona yona ngeke ngikukhohlisa, ikhona iheat. Siyambonga ke thina uNkulunkulu sinika ivangeli eliphilayo elihlukanisa umuntu nesono, ivangeli lenza umuntu abe ngcwele, ivangeli lenza umuntu ahlonipheke. Ngoba uyahlonipheka umuntu onoNkulunkulu, unenkazimulo yakhe nje yokuthi uhamba noNkulunkulu. Kwesinye isikhathi awugcini ngokumhlonipha, uyamsaba. Umsabe kanti awusabi yena, usaba lo mgibelo. Awe madoda, ake nivuma ukugitshelwa nani bafowethu manje, anigitshelwe nonke, keligitshelwe nje wonke umuntu ibandla lasentabeni, sisatshwe umhlaba wonke jikelele. Kuthiwa ukhonza phi? Hayi mana hayi, asuka umuntu eduze kwakho. Uthi manihleze eTaxi, ukhonza phi? Awu hayi, asuka umuntu lathi kanti bethu uzoshela. Ake sibe namalanga bomlilo bafowethu. uNkulunkulu ready to make you a flame of fire. Uready phela wena susizona uzokwenza ilangabi lomlilo, kubaleka amadimoni, kubaleke yonke into, kungabi bikho lutho olungcolile olubhekana nawo. Vuma izono zakho. Mawungazivumile bhuka ngikunika usuku. Uvuma izono zakho ube ngcwele, uhambe ngobungcwele. Uthini uNkulunkulu Genesis 17 verse 1, hamba Abraham phambi kwami ungena sice. Ilonto uNkulunkulu ayifunayo. Hayi ake ngibambe la. Mana ngingakayibamba ake ngifundele ingizwe elifana nalo. Sithela uLeviticus 18 verse 22, ungalali nowesilisa njengowesifazane kuyisinengiso. Kuyisinengiso. Sesobheka kuLeviticus 20 verse 13. Is it 20 verse 13? Uma indoda ilala nowesilisa njengowesifazane, bobabili benzile isinengiso, bobulawa nokubulawa igazi labo libe phezu kwabo. Awuphinde wawenze bani? Uma indoda ilala nowesilisa njengowesifazane, bobabili benzile isinengiso, bobulawa nokubulawa igazi labo libe phezu kwabo. Before uJesu afike babebulawa. Yini nithanda ukwenza umthetho, nithanda ukusabatha. Nansi phela indaba. Musukwenza omunye umthetho omunye uyeke. Ababulawa abantu abenza lento ubonda uzoboshwa. uJesu wasikhulula emthethweni. So kuba nalabo benza lezi nengiso beze kuJesu bazocela uxolo bathethelelwe. So ingakho sihamba ngokukholwa, sihambe ngomthetho, sifile maqondana nomthetho. So ungafunda ukusibuyisela kwisabatha. Alikho wrong isabatha, kodwa sifuna ukulikhonza ngoba isabatha lenzela umuntu, thina senzela uNkulunkulu. So asizukontrolwa yilona. Thindikho sikhonza zonke insuku ngoba zonke insuku ezenkosi alike silibandlululayo. Kodwa wena usuthi uyadina ukudla ukushisa kanjani ukuyekelana okunye ukuhambisana nomthetho. Kwalithi iBhayibheli loyo wenza umthetho ohlulelwa ngomthetho. So uzohlulelwa ngakho ngoba selithi loyo wephula owodwa umthetho uyephule yonke. Asiphumene emthethweni, sihambe ngokukholwa. Sinommeli wethu uJesu Kristu wasifela esiphambanweni ukuthi uma sona ukhona yena uzosimela asihlanze ngegazi lakhe. Siyambonga kuNkulunkulu. Sifundeke uLeviticus chapter 18 verse 22, ungalali nowesilisa njengowesifazane kuyisinengiso. Sabheka uLeviticus 20 verse 14 and not 14,
verse 13, uma indoda ilala nowesilisa njengowesifazane bobabili benzele isinengiso. Yabona abantu abezinengiso, nina nithi ama-celebrities, niyababala ngamagama, i-celebrity usibanibani, celebrity usibanibani, and unemali usathane uyamholela ukuze aphile le mpilo engamanyala isinengiso engcolile. Uqala unyaka odlule ngikangayikhuluma lento ngizoyiphinda ngoba kunabafundisi abaningi la ekhaliso. Wathi kimi uJesu ufuna ukuthi athola abefundisi abazomkhonza ngobungcwele, bazinikele kuye ngokupheleleyo. Ukhathele ilento ukuthi abefundisi abathwele banamabhanoyi, befundisi abathwele banezitezi, befundisi abathwele banemali, bese ukuthi abamkhonza ngeqiniso abanayo le mali, yena ebe igolide nesilva lingelakhe. Ingoba abantu abaphelele kuyena. Uzothi mayikunika imali bese udlala ngayo. Thembeka kuNkulunkulu, uphila impilo engcwele. Ufuna abantu azobanika imali, approve ukuthi igolide nesilva lingelakhe. Akufanele uze uyothwala ukuze ube nento. Akufanele uze uyothwala ukuze ube nebhanoyi umfundisi nje. Noma lo mfundisi dini sekuthiwa ne-airport yakho la kuma khona ibhanoyi lakho. So uNkulunkulu uvula izandla, ufuna abantu abathembekile, abantu abazoshumayela iqiniso, abantu abahlanzwe ngegazi likaJesu, abazivumile izono zabo, babhabhadiswa, bagcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele, base bemsebenzela holy, bazinikela, bazidela. Ngike ngasakhuluma ngokuzidela, bafowethu asizideleni, sizidelela uNkulunkulu. Uzobona wena yothi uhambe emhlabeni angazi ukuthi uhamba unjani. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba uNsibande. Hey. Ake sithandazeni bafowethu, siguqe simnike imbeko uNkulunkulu wethu, sithandaze simbonge ngakho konke asenzele khona. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngalenkonzo. Siyakubonga Nkosi, uyasifundisa ukuthi abanjani abayisinengiso. Sisaqhubeka ke nalesi sihloko kuze kube ila wena othi sesanele, siqhubekele phambili. Sebenza ke Nkosi ngokumangalisayo, sebenza uNkulunkulu wami, uzambule ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Mina njengakutshena kona mali kuhlaba ilizwi, buka uvuma izono zakho. Vuma nje izono zakho, uvuma ukuthi uzehlisile, wazenza isilwane, banye benu balale nezilwane, uzehlisile nje kuthibeni umuntu, wehlela phansi. Ubani ohlisa umuntu phansi? Amadimoni angaphansi komuntu ngokwezinga. Amadimoni awana ngqondo. Ingqondo yayalahleka besesezulwini esathi bevumela uSathane, ababonanga ukuthi uSathane uyabahlomekisa. So amadimoni angazi ngizothini, iziphukuphuku amadimoni. So ke musuvuma ukudlala idimoni, uze wehle ebuntwini ulale nesilwane. Wehle ebuntwini uthozise umuntu onomzimba ofana nowakho, ubulilo obodwa. Amanyala ukungcola lokho isinengiso kuNkulunkulu leso. Siyambonga uNkulunkulu siphi ivangeli eliphilayo elimelene nalokho. Hayike sengithandazile ubaba uNsibande yavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi, ube nosuku oluhle. Nginithanda nonke emakhaya. Hayi ngiyanithanda khona. Ngiyanithanda ngoba ngifuna ukuya nani ezulwini. Angifuni ukungena ngedwa. Jesu Kristu inkosi.